Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Abagcine begwetshwe odelikatshela abalisa abathathu baseZimbabwe abakuleli ngokungemthetho ababulala amantombazanyana. Nginibingelele ezindabeni zeZwida Media. Igama lami ngusibonga konke wakandwande Mothanda, ungangibiza intatheli eka YouTube. Amadoda amathathu aseZimbabwe lana ngokungemthetho agwetshwe odelikatshela ngokubulala amantombazanyana amabili nokuzama ukubulala eyodwa yesithathu. Amagama lamadoda uEdison Ngameko oneminyaka engu-38, uAmos Hassan Masiya oneminyaka engu-38 kanye noEnron Panache Chisanako oneminyaka ebalelwa ku-39. Kuthiwa intombazane eneminyaka engu-15 kanye nena-16 kanye nena-21 bacela kulamadoda ukuthi babathengele utshwala ngesikhathi bebafica ethaveni. Amadoda lawa abanika imali elinganiselwa ku-R40 kanti azofuna ukuhamba nabo ngenkani. Ngesikhathi sebenqaba ukuhamba sekhanda ukuthi amadoda aqale abadubula. Aqala adubula le ena-16 yashona, baphinde badubula yesibili nayo futhi yashona. Kwabeke sekuphela inhlamvu kwathi le yesithathu eyadubuleka maqede yakhona ukubaleka yatotoba yabe sicela usizo emphakathini yalithola kanjalo. Abe sebanjwa-ke lamadoda akhalelwa ngamasongo kaSigonyela. Abantu esikhuleni zokuxhumana babe nokuphawula okwahlukahlukene ngalo lolu daba. Unompilo uthe hayi cha shemu siyadelelwa ezweni lethu sithule nje siyabuka. Wabe esefaka ama-emoji akhalayo. uChris Maqobo uthe iphutha lasukuma mhla uhulumeni edecide ukuthi isibhamu saphathwa ngunoma ubani. Uqinisani Sabelo Makhatheni uthe bayaqanjelwa ngeke nje bayenze leyo nto, banothando nempatho nje laba. uDumi Nqubeka uthe awu kodwa nazo ngeke. Wabe esefaka ama-emoji akhalayo. uZanele Thembi Mazibuko uthe aze amancane amantombazane Jesu lapho Sathane mabafele ejele. Bafethu-ke maningi kakhulu ama-comment. Ngizofisa mina ukuzwa ukuphala kwakho khona lapha kwi-comment section ngalo lolu daba isenzo salabalisa ukuthi wena ngabe uthini ngalesi gameko. Mina-ke njengentatheli ka-YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.